wesiphambano, siba ngumsebenzi wesiphambano. Kukhona ukukhuluma abantu bayikhulumela, kodwa kukhona ukukhuluma wembethe. Indoda yasemazulwini eyambethe kwasho ukuthi njengoba isesiphambanweni izokhuluma. Wonke umuntu wayinento yakhe esiphambanweni, wonke umuntu wayinomyalezo wakhe esiphambanweni, wonke umuntu wayikhangezile esiphambanweni. Ngoba manje le ndoda iphethe okwalokho nokaloyo. Ngiyithanda le ndoda mayikhuluma ngo chapter 19 uverse 26 kuya ku 27, ikhuluma amazwi ayithintayo impilo yethu. Wayesethi kumfundi, beka unyoko. Kusukela kwaleso sikhathi umfundi lo wamisa kwakhe. Engiyamthanda uJesu, uJesu akakhohlwa bazalwane. Manje uJesu uyazi ukuthi akufunekala uMaria azoqala phansi azale izingane. Phela mina ngimzwile uIsaya bazalwane wathi sizalelwe umntwana kodwa indodana siyayiphiwa. uJesu wathi lalela, ngizokuphi indodana. Kuba uMaria wasefikele ebudaleni bakhe, ithemba lakhe lonke laselikuyindodana yakhe. Manje uJesu akakwazi ubona amshiye kanjalo, wamupha indodana ekuJohane. Wangafanele ukuthi uJesu azomqalisa phansi uMaria, aqala uMaria athenga amanabukeni. uJesu wathi uzoqhubeka la ngigcine khona, uzoqhubeka la ngishiye khona. Andithi sikaNkulunkulu bazalwane akathethanga noma wathanda lo amthanda kakhulu. Ezosinika izinto, usinika izinto esayiphelele seyiqediwe. uNkulunkulu esipha uJesu akasiphi into esifanele siqale phansi, usiphi into isiqediwe. Thina sesifanele sisale enkululekweni yokuqedwa kwezinto zethu. Uthi mama nansi indodana. Usethi indodana nangu unyoko. Ngoba manje kufanele ukuthi uma sekufika esiphambanweni wonke umuntu ahambe ephethe. uJohane ufike ehambela yedwa engahambi noma, kodwa uTheme sebuya esiphambanweni wasebuya noma. Asikwazi ukufika kuye sibuye singaphethe lutho. Uma sike safika kuye sibuye siphethe. Njengoba sihlangene sizobuya emakhaya sesiphethe, sizophatha amakholwa kunento uNkulunkulu akuphathisa yona.